Sanibona bafowethu sinenkinga entsha la efikile intsha iphuma eboxini. Hayi bafowethu sesikhathele phaka. Fokanzama mfowethu. Awume ngenyanga mfowethu. Uyazi amagama ethantaza nje manje lapha phezulu. Uwe nje uyasimemeza nje. Uyasimemeza. Abalandeli bethu uthi abathini mawukhuluma kanjena ngamagama ethu. Kodwa thina singakhulumi kabi ngegama lakho. Ngoba phela wena watshelwa yimi nje ukuthi mina ngiyibonayo lento ukuthi ayikho. Or kunenkinga ngaze ngenze ivideo. Waqala wangena ke manje elokhuzeni ekuthenini ushayo live. Mina Bhaka mfowethu King Bhaka ngiyakuhlonipha futhi ngendlela eyisimanga. Uyazi mina nawe sisukaphi futhi sihloniphana kuliphi izinga. Kodwa Musa ukufuna ukuthi abantu bakuthembe ngokuthi ushaya ezinyanga. Njengoba ngilapha mina ngendlela engilapha ngayo. Ngeke ungizwe ngikhuluma ngomunye umuntu la ngemgxeka ngithini futhi ngeke ungizwe ngikhuluma ngawe kabi ngoba ngiyazi ukuthi unabantu abakuhloniphayo ezingeni eliphezulu njengo King Bhaka. So lento yamalokhuza yimi waqala ukuyikhuluma nokuyiveza ukuthi kunezinto engayi-understand ngenza ivideo. Sabuye sahlala phansi nabo abanikazi bayo laba abayenzayo. Uma ngabe ingane yami ibuka live usho ukhuluma ngalendlela okhuluma ngayo usho fokofu na yonke lento eshoyo. Ingane yami ithini? Umlandeli wami uthini njoba mayibuka live wakho mfowethu njengo King Bhaka. Ngiyazi mina ukuthi isikhathi esiningi awungishayi mina. Kodwa mawushaya usibhanqa sonke njengabelaphi bendabuko. Hayi ukuthi thina siyibonanga lento siyibonile. Mawungakhumbula mina ngakufonela ngakhuluma nawe mina lo. Ngakufonela King Bhaka. Ngakhuluma nawe. Uyazi futhi ukuthi mina ngiyakuhlonipha ngezinga futhi eliphezulu. And ngiyazi nawe uyangihlonipha ngezinga eliphezulu. Ekugcineni ama-comment lapha abantu bayakuthatha wena bakubeka phezulu njengomuntu okwazi ukubona izinto thina. Uma ngabe uzogxeka abanye abantu ngokuhlola indlela abahlola ngayo asikho isidingo saleyo nto leyo. Ngoba uyabona nje ubulapha ngendlela lapha ngayo. Angeke mina ungizwe ngikhuluma kabi. Futhi ungeke umzwe omunye umuntu ekhuluma kabi ngokuthi uKing Bhaka ulapha kanjani wenzani. Umuntu akaminde ibusiness lakhe. Ngoba njengamanje nje kulezi insuku nje ushaya inyanga nje. Ngokuthi thina singene kulama competition kulama award sangena kuwo sekuyisona sikwedliwayo ke kuseni emini ntambama ke kuseni emini ntambama kuBhaka mayengena ku live nje ukhuluma ngenyanga engene lapha umabalengwe ukhehlelezi Mzimbokhala Imali uzuma ubani bonke abantu isona sikwedliwayo ke manje kwa King Bhaka kulezi insuku. Kodwa thina sibe sihlonipha sibe singakhulumi kabi ngegama lakho. Futhi singasho kabi ngoba we understand njengami ngiya understand ukuthi uKing Bhaka umnomzane womuzi. uKing Bhaka it's a brand. uKing Bhaka umuntu ohlonishwayo at a high level. Kodwa egcineni yena mayesekhuluma ngamagama ethu siphenduka ingane kuye manje siphenduka ingane ezincane masekhuluma uBhaka thina siphenduka ingane bese beqhamuka labo popayi ke bakhe laba abakhuluma lapha kuma comment hey King Bhaka ekubeni ekhuluma kabi ngamagama ethu thina ukuthi lapha siphilile la emakhanda uyazi futhi. Ngiyahlonipha mina kakhulu. Ezingeni eliphezulu kakhulu. Sinomlando omude nawe. And futhi angeke ngixabane nawe ngelinye ilanga njengomfowethu. Kodwa leyo yenzayo mfowethu mina hayi. Hayi mina mfowethu hayi. Mani ibona bafowethu nimsendele nami ngizomfonela futhi. Ngoba ngeke ukuthi njalo manje sikwedliwayo
kwa King Bhaka nabalandeli ukuthi uKing Bhaka ugibela pheka amakhanda enyanga, ugibela pheka amakhanda enyanga, ugibela pheka amakhanda enyanga. Sonke isikhathi nje amakhanda enyanga nje ukuthi uDlamini, uKhehlelezi, uMabalengwe, uZuma bonke laba bangene kuma-award. Singene thina ngoba sithanda kuyichosi yethu ukuthi singene. Singene thina ngoba sithanda kuma-award kuyichosi yethu futhi. Kodwa manje King Bhaka musa mfowethu ukuthi sonke isikhathi sekuamagama ethu ahleli phezulu, amagama ethu ahleli phezulu. Ngiyazi mina ungishaye kakhulu, kodwa ekugcineni abalandeli bakho bayajabula bagigitheka la, bayahleka ngoba nakho umuntu okuyena yena okwazi ukubona izinto zingakenzeki uKing Bhaka. Ekubeni kuyimi wakufonela ngathi mina ngizokwenza ivideo ngoba sengibonile ukuthi kuno-1 no-2 no-3 no-4 la, ngeke ukuthi amathikithi adayiswa 15 to 30 bese kuyavotwa 15 to 30. Ngabe ukuthi iposter yikho, ngabe ukuthi kunezinto engama loopholes, ngaze ngahamba ngayohlangana nabo Manyoni Xolani kwaZulu nabo King Skid uMakhasa, ngahamba mina lo ngayohlangana nabo. Musukhuluma into ongayazi wena, musukhuluma into ongayazi. Njoba uthi wena uKing Bhaka inkunzi, angithi wawumgada before uqala ukusiza abantu. Wayehamba ngani eqala ukusebenza yena abantu? Ngoba ukhuluma into ongayazi. Eqala uyosebenza everele wayehamba ngani? Musukhuluma into ongayazi. Niyabona nje basithule. Asithule ngoba sizilima. But mina uKing Bhaka ngiyamhlonipha. Bafowethu ke ngiyanithanda kakhulu kubalandeli bami abanethuba ngoLesihlanu kusasa ibirthday yami, ngiyazalwa kusasa. Wesiphe K ngoba ukhuluma ngoba ungazi wena. Wena wesiphe ukhuluma ngoba ungazi. Yimi owafonela uBhaka lo. Ngakhuluma naye even ngizongena mina kuma-award, ngamfonela ngakhuluma naye, washo ukuthi yena ngeke azangene. Uyezwa, kuthe makuqhubeka isikhathi kuvotwa ngaphinde mina lo ngathatha ifoni ngamfonela, njengoba ngithi mina nahloniphana kwelinye izinga, ngathatha ifoni mina ngamfonela ngamtshela yaze ngathi King Bhaka kunento engayi-understand la, ilapha aqala khona ukuthi abhaqabule. Mina akaze angishaye kakhulu, laba abanye baphelile induku yakhe delela, kodwa ngithi mina ngiyacela bafowethu sihloniphane lana. Abantu ababuka ulife wami kunabantu abathanda mina, kunabantu abathanda uKhehlelezi, abamhloniphayo futhi uKhehlelezi, kunabantu abathanda uMabalengwe abamhloniphayo futhi uMabalengwe ngezinto abenzele zona, kunabantu abathanda ubaba uVVO, kunabantu from eqaleni. Bathi angizwakali lapha. Ngabe yini? Naba bethi angizwakali. Sengiyazwakala manje. Oh, seku-right. Okay. Lalelani bafowethu. Into engishoyo mina nengishoyo. Uma ngimarket umsebenzi wami,
mina angimakhethe umsebenzi wami uthule straight uthi tu. Ngingamakhethe umsebenzi wami ngo3 second. Ngingamakhethe umsebenzi wami ngobaba udokotela uZuma. Ngingamakhethe umsebenzi wami ngomkhuluma bika. Ngingamakhethe umsebenzi wami ngabanye abantu. Ngoba ekugcineni lento iyasdivide siyabelaphi bendabuko. Akufuneki kube khona umuntu obonakala engcono uma ngabe emakhethe umsebenzi wakhe la kwabanye abantu. Mina into engishoyo mfowethu King Bhaka ngizokufonela mina ngikhulume nawe. Futhi angimisela ukuthi kuthiwa sibone ngasolinye mina nawe. Uyazi ngiyahlonipha. Kodwa le iphumile esandleni manje. Njalo uma ungena ku live ama award woMzimbokhala Imali, okhethelezi, omabalengwe, odokotela, omkhizi obani sonke thina singenile. Njalo live nje ungama award nokuthi thina singenile. Abantu abasithandayo uyazi emakethe kugcwala kanjani abantu abathanda mina abasuke bezekimi. Ngiyazi mina emakethe ephansi lapha osebenzela khona makuyisonto kugcwala kangakanani abantu abakholelwa King Bhaka abasizakalayo futhi uma ngabe bebuka lo live utalapha ngalendlela utalapha thina uthi irespect ithini kubo sowathi thina ke back njengoba behlonipha kuleli zinga abahlonipha kulo. Sithule thina sisho lutho asingeni ko live asisho lutho sithule. Uyashaya nje. Uyatalapha nje. Phinde uthola ithuba ungene ku live phinde kube njalo. Sithule njalo thina. Ubani lokubuza ukuthi Simba nimithi? Ubani lokubuza ukuthi Simba nimithi? Hamba ubuza ugogo wakho uthi imba nimithi. Phuthumise intambo lapha nibophe inkomo lapha inqola iphuthuma ihamba. Tshela khuluma noXolani lokho gijimani nibiza uXolani lapha ezantsi yeka lo live gijimani nibiza uXolani liboshwe inkomo lapha. Bafowethu ngiyanimema konethuba balandeli bami kusasa ibirthday yami sizoyicelebrate ngoLesihlanu ngizobe ngihlaba inkomo eziwu2 la ekhaya la emalukazi emzini kaBaba. Awuthi nginibonise la. Awuthi nginibonise la emzini kaBaba. Nazi inkomo lapha enqoleni. Sizodla inyama la. Ngicela nethuba abafowethu ngoLesihlanu asondele sodla inyama. Na umuzi kaBaba la. Nazi inkomo lapha. Nazi inkomo lapha. Nazi inkomo. Umtshengiseni washona, umtshengiseni gcwensa muphi lo osibuza ukuthi nimba nini imithi. Funa sibonise wena masombe imithi wazosidakelwa wena. Ungakabi nayo ngishinje nje. Indlu yakini ifulele ngotshani obhedayo nabo na indlu kwagogo le akuyona indlu yokushisa impepho le ibuka ukuthi njani. Bese uzositshela ukuthi Simba nini imithi Simba xakwe yini ukulimba nini imithi kwethu. Isigodlo lesiya lesivela lapha isigodlo lesiya esivela lapha uma usidakela usibuza ukuthi Simba nini imithi Simba noma okunuka. Nazi inkomo lapha nazi inkomo sodla inyama la kusasa siyahlaba lezi inkomo zombili la emalukazi 05 onethuba abafowethu akafike ezodla inyama na umuzi kaBaba la ukhona. Na umuzi kaBaba nanku. Baba washona wadlula emhlabeni ngineminyaka emibili. Angibodi imizi engiyakhila kuyona yami ekaBaba. Na umuzi kaBaba la ukhona. So ke wena umtshengiseni gqonza umtshengiseni washona kudala. Safika laphana sinobhaka sa computer ngemali. Sashaya imali lapha manje mawuzositshela ukuthi usibuza Simba nisihamba siyona ngoma mina hambe thatha nali iveni nali iveni hamba ngiyomba imithi mina ngilayishela na iveni na inqola lapha ngilayisha imithi la iveni leli aliqashiwe lami na inqola lapha ne truck lapha manje ungasibuza ukuthi Simba nini imithi mawukuthi ufuna sikubonise Simba imithi siyokuvezela Simba imithi welokhuza bizange phela lokhuza lenqola lena ifuna iphume lezi nkomo
Xolani. Phuthumani isikhathi asisekho. Angizwa. Uphume iphi inqole? Okay. Sonke bafowethu. Ngaphe phuthuma phambili lapha ngetruck. Phuthuma mbuye phambili lapha ngetruck. Kuphumelele kuye phambili la itruck nenqole ye phambili bese kuthi leli van le phambili inkomo ikwazi ukuya lapha zombili. Izoboshwa lapha ezantsi. Ngikulobolele. Eziningi kakhulu ezisekhaya inkomo. So ke bafowethu ke ngifuna ukuthi kini enikholelwa kithi thina singabi la ko life sidelela abanye abantu. Qhubekani nikholelwe kithi nize kithi sonisiza thina. Ngikhulume ngami mina ngizonisiza mina futhi mangabe ukuthi awukholelwa kimi ungezi kimi. Woza kimi mawuvune idlozi lakho ukholelwa kimi ngifike ngikusize usizakale uhambe uye ekhaya. Ake ngibloke nanga umtsheki senicwenza. Awuthi ngimbloke. Yeah, done. Sengimblokile. Yeah, road 5. La sobe sidla khona inyama. Njengoba uyibona inqola leya. Nazi inkomo lapha. Nazi inkomo. Zizohlatshwa kusasa ntambama. 2 wonke. Just ukubika nje lo muzi ukuthi kunomuzo la kuze bekhona abasekhaya beze la. Bafowethu uzoyifanga front. Kanti uzobeka phi lezi nkomo? Oh, okay. Phuthuma ungaze ukhava isikhathi lapha. So ke bafowethu ke sobe sidla inyama ke la emzini kababa la. Abani no King Bhaka. Kodwa ngimtshela iqiniso naye mayiseyedwa laziyo ukuthi akufuneki ukuthi kube ukuthi uma ngabe upromote umsebenzi wakho upromota ngokuthi ugibele emakhanda abanye abantu abahlonishwayo kwelinye izinga njengami nje ngeke ungizwe mina ngikhuluma kabi ngomunye umuntu olaphayo ngeke nangelilodwa ilanga unless kukhona okuthile okwenza lokho. Ibirthday yami bafowethu kusasa abalandeli bami ade bengivotela sizoza ifinal words ngolesihlanu ukuthi kwenzakalani. Kodwa inkomba zesimo ezikhona sikhomba ukuthi umcimbi ngeke kube bikho njengoba nazi ukuthi ngapost ivideo ngaze ngaposta kabili amavideo. Bangicela abaphathi bakhona sahlala phansi sakhuluma nabo. Ngoba kwangibona mina ukuthi khona khona. Kodwa ngibuyanga ngeza la live ngathi mina sengihlolile ngokamoya ngabona ukuthi kunenkinga ngathi mina ngengqondo yami hayi ngokamoya lokho ngikuhlolanga lokho. Futhi ongathi yena wakuhlola unamanga lihlaza cwele. Akekho umuntu wakuhlola. Lokho gosimari sithanga ukuthi my present. Hawu. Lado yombethelela lapha emzini wakhe. Ngiyabonga kakhulu kunina ipresent. Yima baba kwenzakaleni? Baba uyabonga kakhulu. Lado yombethelela. Awukhiphe lapha. Baba mfowethu. Yini? Baba mfowethu nayi present. Kuthiwa khona umuntu othi uyabonga kakhulu. Ade ngiyombethelela lapha. Thi uyabonga kakhulu. Sebeyalala nobuthongo. Baba nanensipho yezingane baba. Sebeyalala nobuthongo. Nayi present bafowethu. Engiphiwe yona nansi. Iyafika manje kuthiwe bayalala nobuthongo kade ngiyobethela komunye umuzi ngapha ePietermaritzburg.
bathi sebelala bathini bathi sebelala ubuthongo Thongo baba sebeyalala. kade ngiyobethela kuloya muzi ngafe ngabethela bathi nobuthongo sebeyalala izinto zokufaka amakhofi la kuyazwakala manje kuyazwakala woza inyama ingangobaba 2 inkomo ziyawa kusasa inkomo ziyawa sekuyazwakala niyangizwa manje okay nayi present bafowethu kuthiwe into yokufaka ikhofa ngazi noma yini aniqaqeni lapha weyingane qaqani la nayi present bafowethu kuthiwe i-present yami i-present nale umuntu kuthiwa uthi nje uyabonga usizakele njengoba kuyi-birthday yami kusasa kaka lapho ufaka amanzi abandayo ngivele ngiphuze ngawo manje lo Jack so ngithi wena obuma ukuthi uyabuka uNkulunkulu akubusise wena obone ulife I mean ongithengela ipresent okunye ke bazalwane okubalekile nje bade niyibona indlu le usibonisa yebo nasibonisa noPepe bheka isikele ezokunqamula amazinyo amancane so bafowethu ke i-birthday yami kusasa 141 nayi present bafowethu ngicela ningithelele ijuice kuyo lekhuza bafowethu loJack yini le isigubhu esebenzani sokuphuza sokuphuza nje engalo kuyi-present nje bafowethu bukani cha isipho bafowethu njengoba kuyisipho ezamatiye lesi etiye le eyekhofi eyobisi ushukela nawa lapha bese kuba ukhipha lapha futhi amaglasi khipha hey nasi isipho bafowethu nasi isipho ngithi bafowethu ngiyanithanda ngiyacela bafowethu nazi ukuthi mina ngeke ningizwe ngikhuluma kabi ngomunye umuntu futhi ngeke ngikotele siboniso inqola ufuna ihambe ngicela niphuthume lapha kuqala uzodla khona manje inkomo ngithi inqola isemuva ime ya ngena nje le front imoto khipheni intambo lencane le leneyiduna inkomo niyibophe kahle buka nenze isihibe la niyibophe ngoba inazo impondo yezandla bese kuthi inkunzi leya niyibophe iboshiwe vele entambeni nikhuma intambo hamba nazo intambo zombili bese ihambele iphi immese awuthi ngiyibone letha la nayi immese bafowethu hawu baba yini ezohlinzwa le mmese emncane nje ikhona immese nayi immese bafowethu ziyakhala bafowethu ziyakhala mangiqeda lapha ngifonela umfowethu King Bhaka ngiyamtshela ukuthi ngikhuluma la live ngoba bafowethu ngiphatha kabi lento yokuthi njalo maye ngena yena ku live ama-award woMzimbokhala Imali siphenduka opopayi manje siphenduka iy'ngane nopopayi ke laba bamlandelayo laphana ke lokhu bebhizi ke pe ngabe bayamtshela ukuthi mfowethu ukukhuluma ngamagama abanye abantu ku-wrong yabo lamaphara lawa lokhu ebhizi lapha pe ngabe bayamtshela nje mfowethu khuluma ngamagama abanye abantu ku-wrong cha imesi yalolo bafowethu nayi ukuhlinza nayi imesi
eyokuhlinza nje lena ukugwaza ukuhlinza umkhonto nomkhonto ukhona ulapha phezulu na umkhonto lapha phezulu nawu ya umkhonto yindla kwagogo leyade niyibona lapha eminyango yakwagogo la okuzothi makwenziwa izinto zenzelwa khona lapha laba ngisanivezele eThekwini anganivezeli kwaNongoma ngizaza nivezela futhi kwaNongoma anginankingi engikushoyo kini bafowethu Dokotela uDlamini uyanithanda kakhulu kusasa ngiseThekwini emabhasini niyazi ngolesine ngisuke ngikhona eGoli eBrian Sawa ngiyeza bafowethu ngizonilapha engikucelayo belaphi bendabuko nonke asibambaneni sibe into eyodwa angabe bikho umuntu ozohlisa abanye isithunzi akekho ngcono kunomunye siyafana funeka sinikane respect abantu before abantu esibalaphayo bahloniphe kufuneka thina siqale sihloniphane sisodwa siphinde thina sihloniphe sisodwa mangiqeda la ngiyamfonela uKing Bhaka ngikhuluma naye ingiphatha kabi lento ukuthi mina ngihlola kanjani ubani uhlola kanjani ubani unjani ngeke ungizwe mina ngikhuluma ngomunye ngoba mangathiwa ubani ukhuluma ngomunye nobani ukhuluma ngomunye kungaba into ongayazi asikho isidingo salokho isidingo esikhona ukuthi thina abantu abasibalethelwe idlozi noNkulunkulu nedala zakithi bezakithi sibalaphe labo bantu bahambe bafike labo bantu labo balapha bahambe kufika umuntu akhulume kabi ngoBhaka ngingayi-entertain indaba yokukhuluma kabi ngimtshela ukuthi lapha ngizolapha wena ngizile ukuthi uzokhuluma kabi ngomunye umuntu kufika umuntu akhulume kabi wake wenza into enhle uBhaka ngixoxele uBhaka King Bhaka sembhaka lo otalapha inyanga la ngcono mina angidalaphi kakhulu kwafoqhamuka umuntu wazokhuluma kabi ngegama lami wamkhola into order fokanzama ngiyakuncoma lapho noma impela nje kakhulu wambuza futhi ukuthi ezintweni zakhe kwalukho okulunga wathi khona okwalunga namhlanje kwamhambela kahle kwalunga kodwa wamkhola into order and ngaze ngasho ngathi mina King Bhaka usushintshile la nto ade uyiyo phela ngiyakwazi mina kodwa indlela osushintshe ngayo kakhulu usushintshile usuwenza izinto ngokukhulu kodwa le yokuthi njalo nje kulezi insuku inyanga yonke nje mawungena nje zinyanga ama-award zinyanga awuke nje usitike nje ekuthenini upromote umsebenzi wakho usitike nje upromote umsebenzi wakho uyivalele umlomo uphushe nje umsebenzi wakho kungabi bikho abanye abantu azobanyathela amakhona njengoba niyoba nathi singabanyathela amakhona abanye abantu and nami angithandi futhi ukukhuluma ngabanye umuntu la mangabe ngikulive kodwa le video le ngiyenze nje specific ukuthi cha sekwenele manje mfokanzami sekwenele sekuright awungene nje kulive usitike emsebenzini wakho uphusha umsebenzi wakho phusha umakhanda khanda nami ngiyobe ngikhona edamini ngiphethe umakhanda khanda nami ngiyobe nami ngiyobe ngikhona edamini ngizokusupporta hayi ngoba ngiyobe sengiyinyoni cha hayi ngoba ngiyobe sengiyinyoni ngiyobe ngizokusupporta ey'ntweni ozenzayo ngizokusupporta nami ngolesihlanu la ekhaya kunomcimbi mawunethuba mfokanzama ngizosenda i-invite ngiyacela ukuthi ufike hayi ngoba ngidelela kodwa hayi uyidelelile inyanga hayi uyidelelile futhi angibazi bathula bathini bonke labantu osuke badelela la ushaya ikubole ngisho ngithi ngithule ngithi mina hey uyazi uBhaka akasiboni mase kufika ngakimi ngibona ukuthi hayi cha kungcono baze besho futhi nabantu bethi cha Dlamini wena uyakurespect uyazi ukuthi ngiyamhlonipha njengomfowethu futhi ngezinga eliphezulu kodwa sekwenele mfokanzama mfowethu sekwenele abafisa kuba nenamba kaDlamini 072 77 46 10 ngicela ungibhalele lapha kuma comment 072 77 46 107 kuzobe kunohlelo ke bafowethu njengoba indlu iphelile every Sunday from 8 ekuseni kuya ku 12
sizobe sikhonza la ekhaya eMalukazi Road 5 sizobe sikhonza every Sunday sizobe sikhonza sidumisa la bese kuthi from 12 1 2 from ngo2 ngizobe sengisemarket la ngiyophilisa khona abantu bese kuba nenkonzo zokuyolwandle kube nenkonzo yasemanzini lapha ngiyophakamisela abantu khona izinto ngiyobavulela abantu izinto zabo ukuthi izinto zabo ayihambe kahle mawuza ke kimi uzoconsulta noma uzohlola it's 500 rand uze sihlale phansi bese sibuke inkingeni yakho ukuthi inkinga yakho isuka yaphi then from lapho ke ebese ngiyakusiza uma ngabe futhi isithunywa sakho singakuvumeli ukuthi uze eDlamini cha ungizi mina nginabantu abayinqwaba mawufuna ukuprove lokho woza mangise Brian sawe eGoli ufika ubuke uze Newcastle ngomhla ka 4 5 6 ufika ubuke uze workshop kusasa ufika ubuke ukuthi abantu bayaDlamini bangakanani abamlandelayo ngesonto uze market uthi Dlamini nansi iphone la mawufone iphi phone ayikho kusilent letha la nje uyikhipha manje kusilent Nginyusa. cha uyikhipha manje hayi uyithe waseshala akaze enyusa mawenyusa unyusa la Cha ikhona lento endayinyusa khona la. kuphi la Efamily. Ngena kule usa. mawufuna ukufona manje na iPhone 072 77 46 107 ufone la uzothola mina ngikhulume nawe kodwa engikucelayo bafowethu ngicela sihloniphane okay angibuye ke manje ngize kule ama award kuningi ngikhulumile ukuthinta cela ungilethele juice kuningi letha yona le letha leyo kuningi ngikhulumile ukuthinta ama awards la kumele bekhona kuningi kakhulu engikhulumile akuyona le diluthwayo le akuyona diluthwayo yayibona ukushuba kwakhona akuyona diluthwayo le kwashona baba dokotela ake ngibuye ngize kuma award bafowethu enye inkinga entsha lesivelele mhla 15 lapha 15 lapha yale le ama award khehlelezi ungenile bafowethu la ku live hayi ngoba besizinyoni bafowethu ngiyeza imfoko enzame ethi sehlile isithunzi sethu ukuthi ama award thina sasebenzela kudala igama naye walisebenzela kudala igama kusekhona uprofessor Gumede mina sami isithunzi ngehliswa ama awards ukuthi abantu bavotile bese kwehla isithunzi sami mina nginabantu abaningi abangihloniphayo ake ngikhuluma indaba yama award wena isikhamuso indaba yama award bafowethu njengoba ngake ngayenza ivideo kubukeka confirmeka ke manje ukuthi umcimbi uzophetha ungekho ngendlela engibuka ngayo kubukeka ngathi kuzophetha umcimbi ungekho ngendlela esibuka ngayo kodwa silinde uLesihlanu ade ngikhuluma naye umnikazi womcimbi manje still usashinta yodwa ukuthi umcimbi yena ngoLesihlanu khona umbuzo ke uthi umbuzo obani abazobe belapha bazobe bewathenga nini amathikithi kuzobe kumarketwe nini ngoba umcimbi yamarketwe so silinde uLesihlanu angeke mina abalandeli bami bayeke ukungilandela ngenxa yama award ngayenza ivideo ngachaza ukuthi isimo esibhekene naso ileso ukuthi kunezinto engenzekanga ngendlela so ke abantu abangihloniphayo ngalezinga abangihlonipha ngalo nabantu abahlonipha uMabalengwe ngendlela abamhlonipha ngayo nabantu abahlonipha ubaba dokotela ngendlela abamhlonipha ngayo abantu abahlonipha ubaba uMusa Zulu uMazi ngendlela abamhlonipha ngayo ubaba uMkhize ngendlela abamhlonipha ngayo ungizwe ke vele washesha waphuma washo alien ukuthi angeke akwazi ukuthi
avotelwe kubeni vele esihlalweni uvotela kanjani esihlalweni sokuba upresident wamabhinqa futhi ke wayeqinisile ngoba lesihlalo sokuba upresident wamabhinqa uyi upresident wamabhinqa wathi ephuma ejele nje wazoshwa wathi ke sengupresident wamabhinqa yimi upresident sasimsupporta futhi so ke wayekhuluma into ephathekayo ngoba kwazoqhamuka oquality lapha abawini bebuye bezomgibela ekhanda oquality biyela yabo kodwa lokho kwakuzomehlisa isithunzi lokhu mina ngingenele ngokuthanda kwami akekho umuntu ade ngiphusha ukuthi angingenele cha kube ukuthanda kwami ichoice yami ngabatshela futhi abalandeli bami ukuthi ngingenele ama-award ngabuka abantu esinabo lapha futhi akusho ukuthi umuntu obese wina lapha ubesezobe ngcono kunabanye cha siyabelaphi bendabuko nje siyafana nje siyalingana sonke so bafowethu lokho bengudlulisa ngiyanithanda kakhulu abafisa ukukhuluma nami 072 77 46107 kunembiza ke ngiyiphushayo lezi insuku ongicheckela lapha checka lapha efridge umnabisi khona imbiza lapha ngebhadleni emhlophe check isithombe ukuthi sikhona unaso letha lapha ayiphuza zingane lembiza letha yazi lembiza yazi lembiza unalembiza abafuthu kuthiwa umnabisi le umnabisi le yasekamerweni le ubuza unavigate ngayo mawufuna ukwazi kahle kangcono ubuza unavigate ngayo amadoda aseshaya umama ngeimvubu sejaqekile layibopha bakulanda bathinte bakulanda izohamba bani nemoto ekuseni futhi ama-bodyguard izobe ilayisha i-product noma bazokuthatha ekuseni abakulanda bafoneleke le mbiza le kusho bani malini le imali yokubonga le hawu hey bafowethu angiyazi ngizoyithini lena bukani imali yokubonga le ufike kuphi eMaritzburg bukani malini le mali ncane nje baba ipresent babo ipresent 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 4,000 ukunamalini uno 20 rand yaphezulu ngicela inamba yakhe lo muntu olokhuzile mfowethu ngibonga ngicela ngiphi inamba yakhe ngibonga imali bafowethu kuthiwa ukubonga le mali le nanti present nayi present iqala engipresentwe ngayo sekuyabuya ke sekuyile mali le hawu bakithi ngaze ngajabula kuthiwa ngiyifake engibahleni nemali yokubonga le eyokubonga le umuntu engamsiza ehamba ngombethelela nje ePMB ngafike ngambethelela bathini bathi bayalala ngisho ukulala bavuke khona inkukhu efile hawu bafowethu ngicane ngibongiseni bukani ngicane ngibongise bafowethu ngibongiseni hawu Jehova King kukhona abantu abafika nemali engabe ezobonga mfowethu hawu nama ipresent la nayibuka nayi present iyafika manje nayi into adifakwe kuyo kuthiwa dokotela ipresent le yokuthi kusasa lo muntu uzobe ngekho
nayi into adifakwe kuyo lo muntu uzobe ngekho kusasa ngine-birthday yami uthi nje dokotela uthi ubonga nje uthi ngambethelela kahle bese fika ku King Bhaka afika talapha athini nje lo muntu uma ibuka ivideo u King Bhaka etalapha nje bafowethu ngiyanithanda ke inamba 0 egoli ngiyeza bafowethu ngeviki la ngomhla ka ngomcheckela iweekend yangomhla ka 5 6 7 la ngomhla 8 ngomcheckela we PA nenhlahla namhlanje PA like uyabona isikhathi nje ukuthi makuphekwe inyama nje ibe la eduze PA iweekend yangolwesine la ngomhla ka 6 7 8 lapha mhla 6 mana ngolwesine mhla ka 6 sobe seNewcastle mhla ka 7 segoli mhla ka 8 segoli mhla ka 9 segoli so mhla ka Sunday mhla ka 7 and 8 ngisegoli eBrian Sawa ekhoneni kaBrian Sawa ngizobe ngilapha ngaze ngajabula bafowethu ngizofika zizipho moloyi ngizofika impela bafowethu ngani ngibongiseni nani la endlini ngani ngibongiseni imali yami le lena yophiwa ngiphiwe ayibuko hleni kanti ngingani mina ngize ngifuna ukubekela imali lena bafowethu yami ngiyoyidla bafowethu kusasa ntambama siya abaseduze la emalukazi ngicela bafike bafowethu sizodla inyama kuhlatshwe inkomo eziwu2 la ekhaya ngibika lo muzi umama ongizalayo wangilethe emhlabeni ugogo wangilethe emhlabeni abafowethu nodadewethu amadodakazi ami nanka asekhona iPA bonke bazobe bekhona la mawunethuba bafowethu ufike sizodla inyama la ekhaya i-event ke ngolesihlanu umcimbi uqala ngo4 ntambama ngihlehlisile so uqala ngo4 ntambama emini abantu babe bengekho uzofaka ideka ngithi ideka izohambe ngakusasa angithi yebo so umcimbi uzoqala ngabo4 yoqala ngabo4 umcimbi la kuzobe sekubuswa khona ke sekune program emini sobe sikhipha ithebe nje sidla ukudla kwesipunu siyibusela kusasa inkomo siyayiginqa kusasa inkomo zo2 onethuba abafuthu ngiceleza noma ke ngazi ukuthi ke abanye abelaphi bendabuko ababahambeli abanye abelaphi ngoba babona sengathi kuzoba ukuthi cha mawuhambela omunye umelaphi wendabuko usuke umhambela nje njengomfowenu njengomuntu owucolleague wakho hayi indaba yokutalabhana nokweyisana is not le inkinga entsha lesibhekene nayo siyabelaphi bendabuko 072 77 46 107 ngiyanithanda bafowethu ngiyanithanda kakhulu cela uNkulunkulu anibusise ngisafonela umfowethu la uKing Bhaka manje mangiqeda la ngikhulume naye ngiyabonga uNkulunkulu anibusise nilaleni kahle abafundayo uNkulunkulu ababusise baphasa abafuna umsebenzi uNkulunkulu ababusise bawuthole abanenkinga ama relationship bazi ukuthi umjolo uyanyisa uNkulunkulu ababusise umjolo bafowethu kulezinsuku futhi hayi angiyazi malento zemjolweni ungathi kune demoni nje edinga ukuthandaziswa hey uyanyisa umjolo bafowethu kulezinsuku yimi ngedwa nje ngisindayo ungangiyisi ngizofika eHarding bafowethu sengidila nama hall nama ground manje dila nama hall nama ground kuba zenkonzo la ngisuke ngiyakhona sengidila nama hall mawufuna ngize ahlele indawo bese uyeza kodwa kulezi insuku mawufuna imbiza nayo imbiza umnabisi igama layo siyakuposela mawukude lembiza lena iqondene necamera ngqo mabe khona abafuna ukuyitest ngicela bezoyitesta mahala eoffice eSangro House 315 abafuna ukuyitesta mangabe ngihambela indawo engizobe ngihambela cha unjoko benomzukulu
ngithatha isinqumo sokuthi ngibashaye ngomuthi amapipa abangavuki bayoze babuye bezoxolisa lento abayenzile ukuthi bakhiphe imali la nginganakile labo ngibathi bayosho futhi nabo ngibashaye ngento elula nje ngizobafanele ukuthi baqashwe unjoko nomzukulu ebese induku zabo ingavuki bayoze babuye bezoxolisa bayoze babuye unjoko nomzukulu ngithe ngenza ivideo ngiyacela ukuthi beze la ekhaya bezoxolisa la so ke mabengakwenzi lokho kwabo mina ngizobavala nje ukuthi inkonzo yasekamereni bengayenzi induku zabo ingavuki baphinde bangaqashwa futhi bayoze babuye beze la kimi mina angizwani nokukhuluma kakhulu la ngiyenza mina ngivala umlomo so insizwa majonga na induku shaya iglass la ufaka ipin code uyimix ufaka ipin code ebese uyangimama umama imizwa yakhe ingekho kahle thola lo kodwa uqala uthole uma ethatha kanye ubulala izifo egazini mase uyibulalela izifo egazini ebese uthatha lo ebese uphuza mabe khona abafuna ukutesta ntombi ngicela abantu abawu10 abafuna ukutesta umnabisi iglass ngicela ubenzela abazofika e-office 10 ekseni abazofika Monday uzobe usuqedile ngendaba yebhizi Monday abantu abazobe bekhona bazobe befika bezotesta mahala mahala nje mina njalo ke bawukutshela hayi wena uyawazi ngiyanithanda bafowethu 072 7746 107 ngiyabonga.